Bekulikhuni kwakuMose, bekulikhuni okungangokuthi bese sibakhama abantwana bakho baba, sibakhama njengecimbi, sifuna le mali engasekho kubo. Kodwa umoya owafaka kubo baba, bebangasho ukuthi asisenemali, beyinikela. Ikhona ingoma ehlatshelelwa zintombi zentethele ethi unyazi ukuthi asihlale la, sihlale lapha uzufike lapho sikhona, sihlezi baba, sikhona enyakatho. Ngiyacela umoya wasezulwini usiphe uthando. Amen. Sibumbane sibe munye njengebumbu lasenayo. Amen. Ngiyacela Nkosi. Kungafiki. Sinethemba baba ukuthi unyaka ozayo uzophinde ufike ngenye inyakatho. Bese kuwe Nkosi Yesu. Njengoba bebuthene lapha nje besikuwe, akekho omunye. Wena Nkosi ubanika isibusiso basebenzile, uyazi kusebenza ngisho nabangakholwa. Ikhona indoda yaleli zwe la uNxumalo yanikela ngemali enkulu. Enye into emangayikhuluma sikubone nangamehlo, lo mnyango wegaraji likababa yathi akumbozwe amahhashi kababa, yanikela ngo-180,000. Ongakholwa wemNazaretha, asibe munye njengebumba lasemini, silandele uShembe. Ikhona futhi enye indoda yala ekhaya esonto khona la engungwane, yenza umsebenzi omkhulu. Ngiyabacelela abantwana bakho Nyazi lezulu akade basebenza lo musi kulukhulu. Athi amakhosikazi uNyazi ukuthi asihlale la, sihlale lapha asabushe besikhona. Amen. Sizo yakho asikwazi okunye. Mina ke ngihluleka ngisho ukuhlabelela nje ingoma ezinye inkonzo, akekho ngisho eyodwa engikwazi ukuyihlabelela ngaphandle kwamaculo ala ekhaya, angikwazi okunye. Ngiyacela kukushemba noma sezifike, ngoba ngiselwe ngumfazi nendoda, ukona kusenyameni kimi, kodwa ngize ufike usuku lokuthi uNkulunkulu usengibuyisela lapha ayithathe khona. Inyanga yezulu yakha ithempeli laseNtongane lalingakheki. Ngiyasaba futhi ukusho lokho engikhulumayo, ngoba ubaba ngiyezwa ukuthi uma edlula lapha ngasechibini space lapho kwafika kwaphumula khona ubaba mkhulu, wathi lapha abamehlezi khona kuzohamba umgwaqo omkhulu uyosoka eThekwini kuzongena kwasoshama. Namanje wena lethu ukhona uhamba lapha ubaba mkhulu wakho bakhona. Ithi inyanga yezulu ukuqala kwawo kwenza umhlangano eNtongane, amakhosikazi ayisine ethempelini. Mayisine ethempelini kukhona umuthi lo kuthiwa ngumlahla nkosi, sihlahla sikhona namanje, ngeke sisibulale ngoba singumlando waleli ethempeli. Bathi uma besina amakhosikazi eyale amebhale abuyile, athe athi sondela ngange, aseyibambe inhloko zamakhosikazi, wamemeza ubaba wathi, mfana ukumethe ubumshumeli, thatha iqembu uyonqamula lokhu. Lamagatsha alengele ngonkosikazi sezimangele inhloko zithi baba sikukhonza kabi lo muntu uyasiphazamisa. Ubani okhuluma nesihlahla? Ubani okhuluma nenkomo? Ubani okhuluma nayo yonke into ekhona emhlabeni? UShembe kuphela. Amen. Ngiyaphinda ngiyacela esizulwini ukuthi ingane uma incela unini uyazi ukuthi isikhathi sinencela ngaso. Nathi ubaba besincelisa ngoMeyi njengoba sincelise ngoMeyi akaphinde futhi asincelise ngonyaka ozayo. Amen. Amen. Silinde wena sihleli lapha baba sihleli silinde inkosi. Akukho okunye. Asimazi uNkulunkulu esingamkhonza. Asimazi uNkulunkulu esingamkhonza ngaphandle konyazi. Sihleli silinde ubaba. Akukho okunye esikwaziyo. Lapha ekuzalwa khona kwamyeni Umkhulu wayenamadodakazi ayisikhombisa nabafana abayihlanu omama ababili. Kwaba khona amantombazane amabili agana inkosi uNgwana uNkomo okwakuthiwa uNgwana uNkomo. Kwase kuba khona eyodwa egana kwaGumede. Ezala inkosi engasekho. Cabanga ukuthi umzukulu wawukhona umzukulu inkosi Masakela. Wathi mntanami uzogana inkosi. Uyozala into enkulu. Kodwa ngeke uyibone uma isizobusa uzobe ungasekho. Kwenzeka lokho kwakushiwo uShembe umlomo ungathethi imali. Wasala walotsholwa ngenkomo eziwu-20 kuthiwa ngoba lezi sihlanu sithenga ukuthi lo uzosala inkosi waye ayikhona amakhosikazi amasekeni ayisekhona ngaphambili ubathathe ubabekazi wathi Wena uzozala inkosi kodwa inkosi eyophatha wonke amakhosi asobonjeni ayisho. Kodwa angeke uyibone uma sihlezi sihlole lokhu ungasekho. Benza njalo abantu basemhlabeni. Base bagoqoza itiye. Afaka upoison lona ochela upineapple. Ujuqu ngisho inja mayike yathi iyadla ifike ngisho ngayo. Ubabekazi wayehlaza izibilini zakhe zonke ngaphakathi aphuze lelo tiye. Wafa inkosi ingakabekwa. Kuprofethwa kufezeka isiprofetho sikaProfetha uShembe ukuthi uyobusa lo mntanakho ungasekho ubungasekho emhlabeni. Ngiyalithanda Ngithe uma ngiqala ngasho ukuthi angiyena umuntu ona kumbulo enhle noma imemory yokuthi ngikhumbule izinto. Kodwa phela ngapha le nkulumo uthi uShembe ngelinye ilanga umfundisi umkhulu wayeshisa indoda ethile endawo. Ngeke ngisho isibongo sami ngoba bakhona bakubo wami. Uthi umfundisi mayesha uRejo uthi usibani bani akasekho. Sufile uthi ngaphuma ngagiya ngagiya. Wathi mayeselele ebuthongweni wathi uShembe wengithule. Ungabojabula uma kufe isitha sakho ngoba lobu buthakathi ade eyibo wayenkulunkulu. Ungajabuleli isitha sakho ukuthi siphile. Ngoba lesitha sakho kuba uNkulunkulu asinikele ububi bakho. Uma usijabulela uzokuthatha lokho akade kwenziwa yiloma ebese kubuya kuwe. Aningifundele incwadi kaJeremiya engicele ngayo uma ngifika. Jeremiya wokuqala ningifundele ivesi lika-9. Le ncwadi ngiyacela esizulwini. Ngaphuka umlenze, ngawa ngaphuka umlenze wabhabheka wathi uShembe hhayi ngeke uye ndawo. Usho inyazi lezulu. Usho inyanga yezulu, unyazi lezulu luthi ngeke uye ndawo mfundisi sazophila. Uyaphila. Usakwazi kodwa ukusina. Ngangikuthanda ukusina. Sinile kakhulu. Sinile kakhulu ngisinele uNkulunkulu. Kodwa manje awumsiba wamkhathele. Kodwa ngisekhona. 9 ivesi. Jeremiya yokuqala ivesi 9 ekuqaleni usuku uvesi 9. Khona uJehova waselula isandla sakhe. Khona uJehova waselula isandla sakhe. Wathinta umlomo wami. Wasethinta umlomo wami. Wathi uJehova. Wathi uJehova kimi bheka. Wathi kimi bheka. Ngibekile amazwi ami emlonyeni wakho. Akube njalo nyazi lwezulu. Verse 10. Hayi ibambe. Amen. Ngithe angibonge. Ngibonge abantwana baseBenamini namabandla onke alaye enyakatho ekade efika. Uyasazi nikwe umvangeli umdluli wayesinike ukuthi ubaba uzofika mhla ka-12 sathi hayi sizokhala semase ishintsha izinto sezukuthi sifika mhla ka-6 hawu nkosi yami sase siwa sivuka singazi ukuthi kokwenzekani kodwa ngiyabonga kade basebenza ubusuku nemini abantwana bakashembe bathi bafuna uNkulunkulu wabo angene entweni enhle Muhle lo muzi maNazaretha. Sasinukwe uShembe amandla okusebenza. Sisebenze sasebenza sathi ayi ayipendwe ngaphakathi indlu. Bababa nezoma azipendwe ngaphakathi ukuze upende unganuki. Sesoyirobha nje noma sekhona ngaphandle. Ngoba kwakungasekho ukuthi sizothini. Useshintshile Sasazi ukuthi ubaba wathi mdluli nginithola isonto elilodwa. Mangaki namuhla? Mabili ukazi liyathatha. Hey. Hey, zayizuza inhlanhla manje enyakatho. Asibeni munye ke nathi. Ubaba ukuze asithande, asibeni munye. Kuthi uma kukhona lapho okusetshenzwa khona ahlangane amaNazaretha ahlangane njengenyoni lezi zithi uma ezinamehla alukhali zibona into ziphezulu ukuthi hhayi leya sifile ngabe inyama. Nathi ekuhlanganeni kanjani njengabo. Ziyehla zibheke kuleya nto eziyibonayo ukuthi nathi ithi nathi asihlanganeni kulo muntu osetshenzwa sisebenze sisebenze umsebenzi kahle. Ngingumntwana omncinyane ngishilo ngathi ngilibhimbi lokukhuluma, ngilibhimbi lokuhlabelela, anginayo futhi memory yokubeka izinto zasezulwini, kodwa lokho okuncane angiphe umshembe unyazi luthi asihlale la. Amen. Luthi asihlale lapha sikhona. Ebese zithi intombi yo yo yo. Zihlabelela zakhala ipulpit. Inhle kanjani maNazaretha? Niyibona kanjani maNazaretha ubuhle bukaShembe lapho obubekwe izintombi zentethelelo nampo phambi kwethu. Kuthi lapho kukhona umsebenzi wazo wokunikela zithi mayinikele nathi ebese esethi umkhokheli angazi ngikhona akekho kodwa kulungile ngoba akukubi lokho ngikhuluma athi umkhokheli wemadoda ake nisukume nishaye indishi nani nishaye indishi indishi yasezulwini niyilekelele iy'ntombi zethu bese siyasuka nathi suke namakhehla njengami asathi uma isukuma ungathi yiloli lichitha inkwala sisisukumisa kweloli lichitha inkwala kodwa siyakhona. Awu Shembe wencwele baba Nyazi lezulu umntanakho umphukuhle ngesikhathi Umpha ngaso sonke isizwe omsilindele. Umeli onyaka ozayo omsilindele ba. Uzophinde sobe sikhamise njengamaphupho enyoni ethi mayizwa engaboni emehlweni ethi mayizwa umsinjalo okhala acabanga ukuthi unina kanti inyoni. Thina sobe sicabanga ukuthi ushembe sokhamisa umlomo silindele ubaba sinike ukudla kwasezulwini. Amen. Uthando esithanda ngalo. Luthando abantwana basenyakatho abathandana ngalo. Ngiyabonga. Ngivama ukuthi uma uNkulunkulu angiphe ukuthi angibheke abantu ngithi asingahluleki maNazaretha. Amen. Asihlulekanga ngoba uShembe ungenile. Ikhona incwadi kaMateyu 25 lapho ekhuluma khona ngey'ntombi ziyishumi ngifundele nje uMateyu 25 ikhuluma ngey'ntombi ziyishumi. Hhayi thina siyilezi ezisihlanu asilibalanga ufaka amafutha ey'banini zethu mfundisi uma usutholile noma ubani osuyitholile. Ithi le ncwadi khona umbuso wezulu wafana nentombi ezilishumi. Ezathabatha ibani zazo. Zathabatha ibani zazo. Zaphuma ukuya kuhlangabeza umyeni. Zaphuma ukuhlangabeza umyeni. Kepha ezisihlanu kuzo. Kodwa ezisihlanu kuzo. Zayihlakaniphile. Eziyisihlanu zayihlakaniphile. Leziyisihlanu zaziziwula. Eziyisihlanu zaziziwula. Singabi iziwula amaNazaretha. Awuqhubeke futhi mfana. Eziyiziwula zathabatha izibani zazo. Eziyiziwula zathabatha izibani zazo. Azithabathanga amafutha kanye nazo. Azithabathanga amafutha kanye nazo. Kepha ezihlakaniphileyo Zathabatha amafutha ezitsheni zazo kanye nezibani zazo. AmaNazaretha ahlakaniphile kade akha lo muzi. Awume nje mfana wami lapho. AmaNazaretha anezibani ezinoparafini. Anebane ezinoparafini kade akha lo muzi. Anethemba lokuthi ngelinye ilanga kobe kumhlophe njengoba kunje. Eziziwula bezingafuni ukuthi lo muzi wakhiwe. Ziziwula-ke zishiye uparafini okukha. Akhanyise uma afika umyeni. Siyacela-ke nalezi eziziwula zibuye zise kulezi ezihlakaniphileyo. Zibambisane zibe munye njengebumba likasemene. Ngishilo baba ngathi akulona igagu lokukhuluma futhi kamhlanganiphile kodwa ngiphiwe uthando kuphela. Yona uShembe into yangiphela ngacela ukuba ngibuyisele ukukhuluma kumnikazi wakho Nkosi ibusise. Siyabonga mazwi amnandi zophiwe umfundisi inkosi zimbusise. Sizobala inkonzo yesabatha yasekuseni isihlabelelo sama-34 34. Ngicela umvangeli Malambule wasesibonisiweni asole lesihlabelelo inkosi ibusise. Nkosi busupha amabangela. Kwafika izazi zaziphuma ozathi. Nkulunkulu wokhokho bethu. Siyabonga. Baba mkhulu silapha phambi kwakho sizobonga zonke izinto ezenzeka zona nsuku zonke. Sibonga kulala siphila waphinde wasibusa upheke usihlangene nenyama. Sibonga nokusivikela iy'ngozi zemgwaqo sasafika lapha siphephile. Sesicela nabasendleleni ukuba nabo bavikele bagcine befikile. Sesisandisela imihla yokuphila phansi komthunzi welanga. Noma sizwe sicela ungasideli. Hlala nathi ngey'khathi zonke. Usifundise ukukholwa. Sitshengise ney'ndlela othanda sihambe ngazo. Ukuthi lapho siphuma endleleni yakho usikhalime usibuyisele. Bese usiphe inhlanhla esiseney'busiso. Philise bonke abagulayo manje naphakade amen. Inkwenkwezi egama ngobuhle unyathela bemdovadova unjengombanguli kanti bengaliva kwabahlabekayo unjengombhizika kwabanyathelayo benkundla ubengwakithi ekulotshweni bamlobalo bengamanga basenkundleni kanti kwenjengomqwali yoqwala intaba eyasemngcweleni.